Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ushaqekile umphakathi waseGugu lethu kubulawa uGogo ngesikhulu Isihluku maqede wakhishwa amehlo. uGogo Charlotte Madolo utholakala endlini yakhe ekhaya lakhe eliseGugu lethu khona eCape Town ngomgqibelo eshonile. Indodakazi yakhe uLindiwe Bovani itshele elinye lamaphephandaba ukuthi bebesaphumile beye kwezinye zehlobo belungiselela ukuyongcwaba. Kwabe sekuba khona ke ohambayo oya ekhaya eyocenga ukuthile la afice khona umama wakhe eshonile. Elinye leso belikhishiwe. Okhulumela amaphoyisa khona eCape Town uCaptain Frederick van Veek uthe umliso neminyaka engu48 umataniswa necala lokubulawa kukaGogo uzovela enkantolo mayise ebekwe amacala ngokuphelele. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.